Elakho igama, elakho igama liyasinqobela. Elakho igama, elakho igama liyasinqobela. Elakho igama, elakho igama liyasinqobela lona. Elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela. Elakho igama, elakho igama liyasinqobela lona. Elakho igama baba, elakho liyasinqobela. Elakho igama, elakho liyasinqobela lona. Elakho igama, elakho liyasinqobela, liyasinqobela. Elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela, liyasinqobela. Awu, elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela, elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela. Elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela. Elakho igama baba, elakho igama baba liyasinqobela. Elakho igama, elakho baba igama liyasinqobela. Banqoba igama leNkosi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Siyabingelela kakhulu. Siyabingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu Oh, hallelujah. waseNazaretha. Sibingelela umfundisi, sibingelela umama egameni likaJesu. Mfundisi Msomi, siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela bomama bonke Amen. egameni likaJesu. Sibingelele komama egameni likaJesu bonke. Haleluya. Ingane uSunday school, siyabingelela. Worship team, siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Senkonzo nje bazalwane yokudumisa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Sidumisa uNkulunkulu nje bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Inhliziyo zethu siyinyusele kuye bazalwane. Amen, haleluya. Elithi izwi lenkosi egameni likaJesu Kristu: singakhathazeki ngalutho, kodwa iy'celo zethu mazaziwe uNkulunkulu. Through prayer and thanksgiving. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli, uma kukhona okuyiqiniso noma okuhle noma okumhlophe noma okubongekayo, lithi iBhayibheli mazidle ngakho. Haleluya. Ngiyazi khona okubo kwehlele usuku noma iviki lisuka phansi. Haleluya. Noma kukhona okubi okwehlele, kodwa uma kukhona okuhle, haleluya, masiyeke lokho kubi, zide ngalokho okuhle. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu, uma kukhona okuyiqiniso, mazide ngakho. Haleluya. Siyeke lokho okungamanga. Haleluya. Ngifuna sihlabelele nje bazalwane ekuseni egameni likaJesu. Sanibonani. Haleluya, haleluya. Ngifuna sihlabelele Amen. egameni likaJesu Kristu, ngoba yilona khambi. Ngoba yilona khambi yelena. Ngoba yilo yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Igazi likaJesu. Ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Igazi likaJesu. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo, ngoba yilo yelena, yelena. Yizono kodwa abantu besale benovalo. Haleluya! Icala lalingapheli, ingakho kwakuthathwa njalo. Haleluya! Kodwa elikaJesu igazi lachitheka kwaba kanye, kwathatha izono zethu. Malibonga igama leNkosi, bazalwane. Siye phasikeni, bazalwane. Asihambe silalowo mqondo ukuthi yilo elalawo kuphi. Malibonga igama leNkosi. Nkosi. Baba yile, baba yile, baba yile, baba yile. Welela, welela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngizwa nje umoya wemvuselelo, bazalwane. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabingelela. Bazalwane bonke, egameni likaJesu siyabingelela. Hallelujah. Sishayele izandla nje sonke thina esikhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele nangapha. Sibingelele nangapha emakhishini. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah emakhishini. Hallelujah. Hallelujah emakhishini. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. UJesu wami uyaphila. UJesu wami. Uyaphila. Uyaphila. Jesu wami, uyaphila. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela. In the name of Jesus. Ngiyabingelela impela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngixolise nje ngifika late. Bazalwane, ngisacela ukuyihlanza nje, ngiyihlambulule ukuthi ngixolise ukufika late. Hey bazalwane, ziningi izinto ey'vele zivele ekuseni. Khona imiyalezo nje efika ngocingo, ivele ithi hayi, ivele iyenze ingqondo ipine egameni likaJesu Kristu, ungabisazi nokuthi uthathani uhlanganisa nani ngomyalezo nje ofikile ngokufonelwa egameni likaJesu. So bazalwane, ngiye ngathi ukudideka kancane egameni likaJesu Kristu, bazalwane, kodwa ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi ngikhona manje. Omubi ubethi ufuna ukungididisa ngingezi enkonzweni. Ngiyabonga ukuthi ngikhona ke, bazalwane. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele umfundisi uMhlongo, ngibingelele umama uMhlongo, ngibingelele ubaba uNjovu, ubaba uMsomi egameni likaJesu Kristu, umfundisi uMsomi. Bingelela i-worship team, umshayi wogubhu. Ngibingelela uSunday school wami usangena uphuma eklasini egameni likaJesu Kristu, nabanye nampa beza befika egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyababonga nje ukuthi bakhuthele kakhulu, siyababona bazalwane. Bakujabulele ukuba seklasini lika Sunday School, sibonge nomem wabo. Bazalwane.